Genesis. Yeah. Ubani lona tshela abantu base South Africa ubani ke? Ubongekile wakangubane eGreat Town. Kuphi neGreat Town? Emabomvini kwaDolo. Emabomvini kwaDolo. Igama lomuzi wakini usalikhumbula? Kwaba. Kuphesheya kwenade eposini lesibili kwakwangubane la kwakubeshwane khona. Aninalo igama lomuzi ukuthi kobani? No, uDolobomvane nje. uDolobomvane. Oh, okay. Umama ubani? Uma uWinnie. uWinnie. Usekhona mama? Cha. Akasekho. Uma unomusa beno okonqolo. Nokonqolo. Umama umabani isibongo? Wayemabani? Omangubane. Hayi phela. Omangubane uThwasa. Kanti uma wabani isibongo futhi isibongo sakho? Isibongo sami Ngqungu wakamkhizi. Oh, kodwa ubise sasekhaya komama. Oh, omalume usekhona malume? Bakhona. Uyaphila ntoni? Ukhona malume? Bakhona. Ukhona osebenza? Bakhona kodwa ngazi basebenza ukuphuza ngihlala nabo. Unayo ID? Nginayo. Iku? Isekhaya. Le Great Town? Esikoleni wagcina kwaba? Ngagcina kwa Grade 9, standard 7. Uthe ungajabula ukuya ekhaya? Ngajabula. Hayi, mina ngizobuya la Friday. Friday ngizobuya la. Ufuna sikhulume nawe, ungitshela ukuthi ufuna ekhaya lakini una iPhone? Awuna iPhone. Ekhaya lakini ngifuna ukulicinga ikhaya ngese ngilithole, sihambe nawe siye ekhaya. Ngeke ngiyokubeka qithi. Sihambe sikuthengele impahla ezintsha, gqoke kahle, bese ekhaya. Uyaphuza? Uphuza? Uyabhema phela? Ngiyabhema. Ubhema ini? Ubhema iwonga nerock. Unayo imali yokuyithenga? Okay. Ufuna ngolesihlanu ngizobuya la. Ufuna sizoxoxa nawe ungitshela ukuthi yini oyidingayo wena ukuze uye ekhaya. Yabo? Khuleka ke. Iphi umzi wakho la kule mizi emisha? Ola eqaleni lo. Ukumphathi. Mbizeni phela uBhongo. Ngifuna ukukhuluma nawe ugogo. Ila. Lapha kulomnyama. Ngizobuya Friday sizoxoxa. Mina sixoxa ngoba ngiyafuna ukukusiza uye kuphi ekhaya. Yes. Inkosi yakho uzayikhumbula inkosi? Ungubani? Ungubani. Induna? Nayo induna. Sisemzini emisha. Yabona kuma road imizi emisha la ngagcina ngikhiphe lapha umuntu osenhlizweni ngamkhiphela la ngisazobheka ukuthi basala kanjani gang yami le ake sehle sibabone kahle ukuthi bakahle sanibona niyaphila sibona khona lokhozi injalo lento uyaphila lokhozi ngafika la ngihamba noNanceba ngafika sahlala ngilapha yes sabuya futhi yes akazi kala kubona ngiyakubona hayi ngikubona kanje ubone kwenye phone kanje yabo kwenye ndawo ngihamba sengiplan ama shop mayini yabo box bantu bafika imali yes manje ngifuna sibonane ke kule olwesihlanu ngifuna ukubuya la sizobonana yeah ngifuna sizohlala la ke sikhulume kahle ke manje khona abanye khona omunye wathi nje manje ngiyafuna ukuya ekhaya manje bamsweli anginazo into zokuqoka nginengane nami ingane ngikoko sonile ingane yami manje nawe uyafuna ukuya ekhaya ekhaya kude baba kude ekhaya Tanzania Mana ufuna ini ukuze ufike eTanzania? Ingane yami nengane zothu yabo. Nengane zothu. Iyodwa ishaka Pokotweni yo. Embokotweni. Iyodwa sirana. Mana ngifuna ungixoxele kahle ke ukuthi ingane zakho yikuphi kahle. Ya, ingane yakho ikuphi oqala? Ingane yami iyodwa Pokotweni. Embokotweni. Yeah, ina 8 years man. Ina 8 years. Kanti wena wafika nini la? Kade ngifikile. Kade ufikile? Ngifike 2007 sila. 2007? Iyodwa sibili sila. Yes. Sila la Emerville, Chesterville. Emerville, yes. Ingakanani ke? Ina 1 year na 2 months man.
Uma wayo uphi? Uma wayo ukhona la lawo. Oh nihlala naye la? Ukhona la yithi manje sifuna ukumbiza ngimbeze naye la. Mana ke mawufika lapha ekhaya kubo likhona ekhaya. Yini ningahlali kubo kwakhe la kuhlala khona? Mina angazi lo manje angazi ngiye ekhaya kuma kantima sentola imali ngani ngamnika ngimbisela yabo. Oh nahlala. Yeah. First phuma esibhedlela ngiyamthatha ngimhambisa khona yabo. Ephuma esibhedlela. Mase ukoko ukathi koko kufonela koko yeza mase kuna imali ngani ngamnika koko ngombesela hivi manje koko ushonile ana 2 weeks manje ushonile yabo. Angazi ngile bana nami ngizwe last week ndo bakukona umuntu unishelile koko ushonile bamwabile yabo. Mana nalo mama ngani manje ufuna isizo manje ngimsize nami imali nginayo imali awunayo nami kusema shoni kuhamba lapana yabo. Yes Manje ngizwe ngana manje angazi ubo azopika kanjani bo. Ingane yakho ugcinene nje ubona ingane zakho? Ngani zami manje lo manje 6 months break ngazi ngimbona. Mana uhleli nobani lapha embokotweni? Kade usana koko. Oh kodwa uma wakhe ula? Uma wakhe khona la yabo. Okay lo ngapha ugcinene umbona? Lo ngameveli ngimbona December lo. December kade ufika lapha. Uma wakhe uphi? Uma wakhe khona la. Mana wena unesithembu la? Wena unesithembu na 2? Na 2 La? La. Hawu. Mana okay. Ngesikhathi wafika ngani? Wafika ngetruck? Mina nafika na truck lana. Ngizamile kuzama mbili yabo ngikabelele Mkumbi. Yes. 2008 kibele Mkumbi. Yabo ngihamba nazani ngiyabuya 2011 kibele Mkumbi. Ngihamba ngomkhumbi. Ngikibele Mkumbi Astroway. Ukibela kanjani amaphepha unawo na? Angina amaphepha ngihamba kama Astroway lapha ngihamba. Nina ma Astroway manje. Yabo. Hayi man nina naseningitshela mina ngazi uhamba ngetruck ihamba nge-Stroway yini Stroway? Stroway ukuthi uyazifihla Mkumbini bangakubona laba basebenza Mkumbini fihla msambo sala 10 days. Yes mase Mkumbi kuba sozulile indawo ukuthi kabi shile nje Africa mase no yaphuma phezulu me uphuma kumesana na captain wale ship mase na uzokuthela noma kuphi. How? Ukusiza ungakuthela noma kuphi France, Italy, Sweden, Norway. Wena meuthi uyakutshela la siyazula manje Sweden. Manje siyazula la England. Manje siyazula la Canada. Ubona ufuna kuphi? Yes. Ubona uzosho uthi hayi mina ngicela ngingehle lapha Canada noma Sweden. How? Bakuthetele khona. Lapho ke mase ufikile uzosibonela ke. Nawe ubuya eTanzania? Ngisuka ndawonye. Ubona manje ngizokade ngiyambile kuzama le mali kuyichange ubona. Mana ke lokhuza. Ngiyabukisa le mali. Khona nye mali tu 2000 ubani for ubani. Oh yase Tanzania ke. South Africa dala lezi. Yase South Africa le ndala. Hayi akuyona ke ithile. Nanga South Africa. Le uyithathe phi le? Sekhona. Oh ngiyayibona impela yase South Africa. Ngiyabukisha ngokushela imali kuTotora. Mase ngihamba ngizolo ngiyambile dropping yonke store sayiro. Kufanele uhambe eSuperbank mase ngikubisa abantu bona izala. Ubona izala ngazi izala store ngazi izala current ngazi. Oh buyidayise. Ngiyafuna thola imali ngeze kusupport ngami ngizothola imali ngisupport ingane zangu. Manini anishoni. Niba ngaki nje nina mhlamba baseTanzania bahlala la nje. Hayi baba Mwaba khona. Mwaba. Lana Mwaba baba. Mhlambe nifikile ku5. Hayi 5. Mhlambe 100 something. Nibaningi nisizwe. Baningi. iTanzania nje iyodwa. Mana ke nonke nafika nigibela ingwenye ngena nigibela ingwenye. Hayi ingwenye story tu baba manje awukumuntu ukugibela ayikho ingwenye ihamba lwandle. Nina nigibela umkhumbi straight. Sometimes masifika phana masisuka ekhaya awazi mama abantu bagibela umkhumbi masifika phana uthela hayi bafethu mase ukugibela umkhumbi naye uyazama ukugibela umkhumbi. Yeah mana amaphoyisa awanihluphi lapha. Bashuba amaphoyisa emkhombeni. Bese nidlula kanjani kuona? Hayi so wanyonyoba baba usuku bona. Obusuku. Kama mimi sometimes ngiyapukuta manzini ngihamba manzini ngihamba gethoya manzini bona short. Manini ke welokhuza.
njoba nisuke eTanzania niyafuna ukuya ekhaya noma nisafuna ukuya ekhaya nifuna ukuhlala la? Hayi kwa mina manje ngoba angifuni na ingane ngifuna support ingane zami zibe right. Uyafuna ukuya ekhaya wena? Manje kwa manje ngifuna ngoba na ingane manje ubanze azokwenza ingane zami yabo. Zinama ID ingane zakho? Zikala kuzalwa manje angaze thola ID. Isho manini hivi nami kama mama funa ngiyothola umsebenzi uzoshare impilo yote ngene ngeke support ingane zami ngeke kushara ingane zami yabo. Ngichabule nazo ingane zami. Yabo. Uma hivi December manje 2 December manje yazua angazi sishara nazo ingane zami. Awu manini bafowethu nina baseTanzania masifuna ukuxoxa nani sizonitholaphi La nonke mangithi ngifuna iTanzania isizwe saseTanzania ngizonithola la sikehlala sixoxe yebo bese nishi umuntu inkinga zakhe ngamunye one by one ukushela ngakho kodwa manje wena uthe uyafuna ukuya ekhaya manje inkinga zingane wena uyafuna ukuya ekhaya awusafuni ukuya ekhaya mina ngafika kudala la 2003 ila awu kade ngafika kade wafika yabo mawungathola indlela nje ukuthi sikugibeze kahle sikutholela imali ugibela ungahamba ekhaya ya ngahamba vele abazali bami bonke bashonile kufanele ngihambe ngobona amathungisi abazali abasekho bashone wena ula mina ngila mana-ke isikhathi usuke ekhaya eTanzania yini kwakunempi usiswe yini hayi laphana besiswe nje ukuthi i-current nje yakhona imali yakhona yona into esenza ukuthi siphume sozama kwenye indawo mhlawumbe singaphumelela ngampilo yabo manje laphana ungasebenza kanzima kodwa wena Khuzo woza la uyaphi manje woza la imali uzoyithola incane mfethu incane uyazi ukuthi ngifuna ukwenzani ngifuna ukuthi ngolesihlanu this coming Friday sure ningqoqele yonke iTanzania sizohlala la balungile abanye base South Africa singahlala kodwa ngifuna iTanzania yonke iTanzania sihlale la ke sixoxe kahle sibone abafuna ukuhamba sibone bese mina ngihambe ngiyocinga uyaphila ntombi ukahle right wozala right kuphi ekhaya Great Town okay wena ula uyafuna ukuya Great Town noma usathanda ukuya Great Town yathanda okay mana kanjena khona siyixoxa kahle ufuna mina siyixoxe ngifuna senze nje Friday yabona 10 11 ngizobe sengela ungizele yonke igenga sifuna ahlale kanje kwenzela ukuthi mina into engizoyenza yabona leli bhakede ngiliphatha ngizohamba mina ngiyocela abantu abangathi okay wena ufuna malini kuyale sikwenzele ithikithi sikwenzele ipassport ngabe kwenzele ipassport sikhuluma ngoHome Affairs ukuthi nanti ibhasi nifuna ukugibela nifuna ukuya ekhaya laba abafuna ukuhlala kulungile sohlala nabo la sohlala nabo kodwa ngifuna ukubona abathi sibefuna ukuya ekhaya ubani wena igama lakho Aziz ubani oyinduna yenu la laba baseTanzania ubani oyinduna ubaba Ngoma omdala waseTanzania ubaba Ngoma uyena ophethe bonke abantu noma uphethe abaseTanzania ubaba Ngoma la khona awamlando baba Ngoma ukhona umuntu okuyena oyinduna asenzeni okay asenzeni njena ke nduna wena qoqa iTanzania yonke yezwa mangifethu ufuna uAziz yonke iTanzania kungalomuntu akusehambile ade sikhodliwe lo muntu uzothi ngibuya Friday ube ngasekho uyaphuza uyabhema awubhemi ngiphuza ngiyabhema uyabhema kuphela uphuza ngiphuza ubhema ilokhuza okay no ayikho problem ngifuna ngizobuya la ngizofike ngipake la bese siyahlangana awungiqoqela ke ngiTanzania uyitshela yonke ukuthi okay ahlangane Friday nobaba umswethu thank you ake sibone na usiswethu mana ke sisi ubani lona tshela abantu base South Africa ubani ubongekile wakangubane eGreat Town kuphi neGreat Town emabomvini kwaDolo emabomvini kwaDolo igama lomuzi wake ngizalikhumbula kwaba kuphesheya kwenade eposini lesibili kwakwangubane la kwakuyikwaBheshwane khona aninalo igama lomuzi ukuthi kobani
No, uDolobovane nje. uDolobomvana. Oh, okay. Umama ubani? Uma uwinile. Uwinile. Usekhona mama? Cha. Akasekho. Sele uma unomusa beno okonqo. Nokonqolo. Umama umabani sibongo? Wayemabani? Omangubane. Hayi phela. Omangubane uThwasa. Kanti wena ungawabani isibongo futhi isibongo sakho? Isibongo sami ngqongo wakamkhizi. Oh, kodwa ubise sasekhaya komama. Yeah. Oh, omalume usekhona malume? Yebo bakhona. Uyaphila ntoni? Ukhona malume? Yebo bakhona. Ukhona osebenzayo? Yebo bakhona kodwa ngazi basebenza ukuphuza ngihlala nabo. Unayo i-ID? Yebo nginayo. Iku? Isekhaya. Le Great Town? Yebo. Esikoleni wagcina kwaba? Ngagcina kwa grade 9. Grade 9, standard 7. Yebo. Uthe ungajabula ukuya ekhaya? Yebo ngajabula. Hayi, mina ngizobuya la Friday. Friday ngizobuya la. Ngifuna sikhulume nawe, ungitshele ukuthi ufuna ekhaya lakini una iPhone? Awuna iPhone. Ekhaya lakini ngifuna ukulicinga ikhaya ngese ngilithole, sihambe nawe siye ekhaya, ngeke ngiyokubeka qithi. Sihambe sikuthengele impahla ezintsha, gqoke kahle, bese ekhaya. Uyaphuza? Uphuza? Yebo. Uyabhema kuphela? Yebo ngiyabona. Ubhema ini? Ngibhema yebo. Ubhema iwonga nerobho. Unayo imali yokuyithenga? Cha. Okay. Ngifuna ngolesihlanu ngizobuya la. Ngifuna siyoxoxa nawe ungitshele ukuthi yini oyidingayo wena ukuze uye ekhaya. Yabo? Khuleka ke. Iphi umzi wakho la kule mizi emisha? Ula eqaleni lo. Ukumphathi. Mbizeni phela ubhongo. Ngifuna ukukhuluma nawe ugogo. Ila. Yebo lapha Okay. kulomnyama. Ngizobuya Friday sizoxoxa. Mina sixoxa ngoba ngiyafuna ukukusiza uye kuphi ekhaya. Yebo. Yes. Inkosi yakho uzayikhumbula inkosi? Ungubani? Yebo ngubani. Induna? Nayo induna bokubani. Uwathi bani lapha eGreater? Uwa12. Umasipala yini umvoti? Umvoti. Yes. Umfulo ophuzayo? Ngiphuza inathi. Ophuza inathi? Yalazi le bridge elikhulu lapha enathi? Ngingaphelanga. Leli liwele lenkandla? Yebo ngiyala. Levele kugcwala umfula ngabe kusaweleka? Yebo. Okay. Sizohamba siye khona ke. Nangu wangasekhaya sokusiza. Mina ngizokusiza. Siyabuya Friday sokhuluma nawe. Yes? Yebo ngifisa unisize nangale ndawane yemali. Indaba yaphini. Washayiswa imoto? Yebo. Yokushayisa kuphi? Marisburg. Waye esibhedlela? Yebo ngaya then yaphuma yokuqala but sekunesikhathi belo bangithembisa ukuthi bazobuya kimi. Ubani bakunika malini? Bebe nginikeze u48 ummeli wathatha u25% wakhe kwaba u36. Lo mali yenza kanjani? Ngenza umsebenzi kama benogogo Yes. base ngenza ngarenovate ekhaya ngakho. Unamanga wa renovator? Hey wena. Ubani igama lakho? Ubonge yini. Umabongi. Kanti usunjani wena? Wa renovate ekhaya? Masingagibela kule moto nje siye Bergville siye eMabongvini singawufica umuzi. Unamanga. Unamanga. Ngempela. Masingagibela le moto le siye le eMabongvini sofisa ulibone ekhaya. Ngifuna ukubona nje konke ngisho. Lalela. Africa my continent, Africa my home. Ukuthi ke bengithi lezo ebengenzeka iphume kwesibili bengifuna ukuthi thola iplan ukuthi ngiyeke manje ukubhema abese ngenza into ezongenisela imali because angeke ngisathola ithuba lokuthi ngiphinde ngithole enye imali engaba isamba njenganale. Mfowethu sis ngiyabuya Friday sizoyixoxa kahle. Ngizobe ngiphethe ipeni nephepha khona ngizoyibhala imininingwane yakho. Kodwa ngeke ngisakushiya. Sesizohamba nawe sigaba nesigaba siyobheka ukuthi ubani ummeli wakho samkhumbula. Yebo. Waye ummeli la? Usiyaya atonic base eMorningside. Obale eMorningside eThekwini? Yeah. Usiyaya atonic? Yeah, usiyaya atonic. Okay. La okay. No, sizoyisebenza. Sizoyisebenza. Yebo sanibona.
Okay. No, so Friday ngiyabuya. Ngicela nje kwenze appointment nawe Friday siyabuya, sikhuluma kahle. Simakufuna ukuthi siya eMabomvini, we'll go so eMabomvini. Ukhona number kasisi wami. Ikhona number sisi wakho? Yebo. Ukuphi sisi wakho? Ekamale akaxhumana ngawo nabameli angazi noma isasebenza kahle. Yes. Eyasisi 079 079 355 355 00 00 42. 42. Usisi wakho bani igama lakhe? Uthulile Fezeka Ngubane. Ukuphi usisi wakho la ikhona? Ule ekhaya? Yebo usekhaya. eMabomvini. Yebo ngasekhaya edrobheni eKranskop la isebenzela khona. Oh, usebenza kiphi inkampani? Ubesabambe esibhedlela eclinic. Eclinic. Yeah. Ulungile sisi. Sizoyenza lento yakho sizohlangana, sizoyikhuluma. Friday ngiyabuya, ngizobe sengizoyibhala phansi into zakho. Udaba lakho sizolisebenza nje siqale phansi sofika egcineni. Ngiyabonga kakhulu sisamncane. Ngiyabonga. Thank you so much. Siyabonga sisi. Siyabonga. Hawu, awusashonga ingane unayo? Yebo na. Iphi ingane yakho? Welokhuzi. Iphi ingane yakho? Useluleko washona Ah, nalesibili futhi yaphuphuma. ubaba wayo uphi? Usestem. System. Uyazi ukuthi ula? Cha akazi ukuthi ngila eThekwini wazi Okay. ukuthi ngiseKranskop koma. Okay, ngeke ngiqale ngibuza ukuthi yini yaxosha ekhaya. Ngeke sibuze le. Sokhuluma kahle ngoLwesihlanu. ngoLwesihlanu ngiyabuya ngizofika empangeni. Ngiyabonga kakhulu sisamncane. Ngajabula. Siyabonga sisi. Soyikhuluma le ndaba. Uzoya ekhaya. Indlela yokuya ekhaya iyaya. Hawu wemntawu woza la. Mpofana. Woza la Mpofana. Hawu, la Mpofana. Hey, wena khuza. Hey, sisi lapho ngifica kabi ngimaqhaphesha. Uphumzile Mthembu Yes. ngijabula ukunibona. Thank you so much. Ngizokufonela. Thank you. Hey, ngweni uyaphila? Ekhaya kuphi? Singakhuluma na? Sisixoxe noma soxoxa ngelinye ilanga. Friday. Senze appointment ke. Uzoyizela wena Friday. Friday sizobe sila sizoyixoxa kahle lolu daba. Sizoxoxa kahle ukuthi wena ufuna ukusizakala ngakuphi into yakho unayo ID. Yes. Ekhaya kuphi? Istori eside. Okay. No, sizoyixoxa kahle Friday eduzane. Okay. Ukhona omunye eqenjini la. Okay. No, asibekele Friday. Ngoba iFriday ngizodila neTanzania. Mfuna sidile neTanzania, sidile nabafowethu laba, sizi ukuthi ithini into. Angithi anizukungiphoxa ningabe nisanibona ngithi ngiyafika niseka. Mina indaba ngiyabuya manje ngimela phana ngiyabuya emoto ngikazibona ngibona. Yes. Iphi induna pho manje? Ufuna ukubona ndawo wakhona. Asambe sicinga induna sibone sele. Akekho manje kufanele umile ngaphandle. Umile ngaphandle. Oh maninelo. Nina manini. Angithi khona abahambayo khona abahlalayo nina niyahlala noma yilabo abahambayo. Hayi kusehlala. Nihlala la. Bakhona abanye abasha abafikayo la. Bakho. Bafike ba reported ba enduneni. Hayi, bafika nje samba ubone umuntu ongamazi umthathele uthi hey wena mfethu kuyaphi uphumaphi uzokutshela ngokuqhaza. Amasiko kuyamazi ke manje hayo. Fike nini? Ubone unjani? Cha ngiyafisa ke bafowethu asenze njalo sivale. Hey angisezukwethemba. Ngikwethemba. Lokhuzi. Ngizokubeka induna yami phela manje. Ngizokwethemba ukuthi Friday uzongixoxela eTanzania sibe la. Mangifika la uzongithinta. Yebo. Uthembekile? Awunayi bamlalela lokhuzi. Manje uthi uyena obalanda, wena obalanda le wakuyisela. Kazi bafikela. Bayifika basebefikela kuwena. Bayafika la base sokuphila ko. Okay, manaka. AbaseTanzania iningi labo bahlala bakhona abahlala kwezinye indawo khona. Kodwa niyakwazi ukuxhumana. Ibi manje khona umuntu msambo ushonile.
siwaza kuwathala abantu Oh makunomuntu oshonile hawo. Sizi donation nokuthi ufuna ukuthuthukiswa siyakuthuthukisa nokuthi senwabela senwabela khona. Hayi Lukhuza awuphindi lo. Ma kunomuntu oshonile nenza Uma njani? umuntu ushonile Yes. senze i-donation. Yes. Bonke bafowethu baseTanzania simdonationele umuntu Yes. bese imali ifikile ukuthi gibelele plane ehambe ekhaya bayomngcwabela khona. Hawu. Ukuthi ayikho amandla mncane siyamsanganisela la siyamngcwaba khona. imali tuhamba Hawu. Ya, senza njalo. Manje amaphepha okumhambisa nisoseni wathathapha. Hayi siyalanje lapha omafezi yabo. Yes. Kuba khona omafezi. Okay. Sibasinike izincwadi zonke lezi siyamhambisa. Okay bafowethu asenze nje ngicela nje phase 1. Hey Lukhuza. Hey. Hey, ngifuna nje senze nje bathi uthembekile. Friday asibona ke sihlale sonke, iTanzania yonke sihlale nayo, sikhulume, sibone ukuthi bangaka abantu bafuna ukuhamba, bangaka abantu bafuna ukuhlala, bangaka abafuna usizo ukuthi behambe silekelelane lapho. Manje ifuna ukuhlala is fine, kodwa asazani kwenza ukuthi nasekhaya ekhaya mhlamba canje siwashona kanti ukhona yibona nje. Ufuna kube khona ukuxhumana phakathi kwekhaya nawe uyayizwa lona. Ngizobuya Friday. Ngiyabonga kakhulu ubani omuntu. Yabo into siyenza ukuthi sisangane lapha epark yabo la eBota Park khona kuzoba safe umuntu ungakwazi ngoba la isitifiketi esiningi yabo. No noma ikuphi noma singahlala lapha mina anginankinga ngoba ngiyazi izingane zakwethu lezi. Mase sibonga ukuthi nibaningi la hayi singacela nje amaphoyisa asivale ngiyakasithinta amaphoyisa khona mina hayi ngandile. Hayi lalela amaphoyisa. Lalela amaphoyisa kaMetro. Umhlangano wami lo. Yebo. Ngiyacela ningangiphazamisi isibandla, ningangiphazamisi ngizobe ngihlangane neTanzania yonke. Hayi ukuthi ngiyima ngihle neTanzania la bese niyafika nithi niyabahola no not egameni not in my name. Yasizobe sihlalele sixoxe bese ngiyabuka ukuthi ubani simdinga. Bakuthi wakudingeka umeya waseThekwini afaka imali nenzela amaphepha ngohamba ngomcele office. Sizohlala la size sidle lunch sila. Sohamba sothengisa inkwa lapha. Sure. Sibeke neOros la sonke sidle. Cobe neRam sidle. Sizowenza kanjalo ngolesihlanu. Ngicela nje kwenza lo appointment bafowethu okwangempela beside ukudlala ngizonibona on Friday. Hayi. Sungile la. Yes, ngiyabonga kakhulu. Hayi kiki. Siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you. Ya Lukhuza. Sawona. Ubani lona? Ubani ba? Thembeka Lembede. Thembeka Lembede. Kuphi ekhaya Thembeka? Great Town. Awunanti Great Town bo. Nanti Great Town. Kuphi ne Great Town? Transport esibhedlela sasemaboveni kaMambulo. KwaMambulo. Hawu. Manaka ekhaya khona ba? Ikhona siswami omdala nezinye ingane zakwethu. Bayazi ukuthi ula. Bayazi ukuthi ula. Bazothi ngiseClermont. Bazi ukuthi useClermont. Nisaxhumana. Bekakhuluma zokani. Kade ngagcina ukuxhumana naye. Ugcine nini ekhaya kanje? 5 years. 5 years. 4 years. Abazi noma usuwashona noma ushonini. Bacanza usashona. Ingane yami yazi ukuthi ngikhona. Iphi ingane yakho? Isempangeni. Isempangeni. Oyisempangeni ingakanani? 21. 21. Uyafuna ukuthi uye ekhaya? Yebo ngathanda. Yini kanti le kubambile Lukhuza? Uphi umuntu wakho la? Arost. Yini? Arost. Yini arost? Qaleka. Uqale. Manje uarost. Uyaqaleka. Umuntu wakho Usaba kwabo. ngisho ukhona la? Cha. Akekho kulapha kuyena nje lo. Akuyena isibali lo. Hayi. Okay. Right. Ufuna ukumzamela? Lukhuza. Asikhulume Friday. Sibonga ukuthi ngoba usathanda ukubhema noma usathanda ukubhema uyafuna uthola usizo lokuthi uye ukubhema noma Angisathanda ukubhema. awusafuni. Uyakuphuza utshwala? Hayi. Mana ubanihleli awuhlukumezeki la. Bengakahlukumezeki. Bengakahlukumezi. Angisathanda. Baphethe kahle ubhuti bakho. Okay. Uyaphuza utshwala? Cha. Uyabhema kuphela? Okay. No, siyabonga kakhulu.
no Friday ngizobuya sizohlala sixoxe okwangampela ngifuna nje sihlale sikhulume le ngifika ngabo 10-11 yeah Friday siyabonga kakhulu bafowethu ngiyabonga ngila kakhulu neTanzania nje sigijima siyabonga no ngiyabuya wena ngiyabuya welokhusi ngiyabuya uyalwazi udaba lwethu okay again try traffic siyabonga kakhulu Africa ma continent Africa ma home nangu sizoba nabo and this Friday sizobabona bonke ngoba abanye kwazi ukuthi sebashona kanti bakhona bazokhuluma nabantu bakubo through our platform Facebook live nibatshele ekhaya ukuthi sisekhona siyaphila sizama impilo eSouth Africa mawukhona esikutholayo sizothi shwi sikhambise ekhaya le platform izokwenza ukuthi nixhumane nabantu basekhaya nibatshele ukuthi niyaphila I thank you kodwa ubatshele phela ukuthi ubani yisho ukuthi khuluma ngolimi lwakini Azizi Makopeni nipo hapa wazufaka cocaine phela manje ngicela sibongo Azizi Makopeni batshele ekhaya ukuthi ke ula eSouth Africa uyaphila Azizi Makopeni niko hapa South Africa niko vizuri na afya njema sina sumbuko lolote ila tatizo tu ni pesa tu ya kutorudi nyumbani sema ninapopatikana wakati wote familia yangu mtaniona nyumbani asanteni sana Akho-ke sizokhuluma nezande wafana nozande siyabonga kakhulu kwena siyabonga mfowethu thank you so much siyabonga ayibona no Friday siyabonga Africa my continent Africa my home so khuluma nabo la Friday